Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Vela Nkosi, abantwana bakho basuke babone kwangingafanele bakubone. Wayibona bayimfihlakalo ukubona, bazazi ukubona. Nawe uyazi ububona beduka bekhubeka bewa bewele egodini lobumnyama. Usikhumbule Nkosi ekushayini kwakho singafele embiza. Ezethi izinyawo zisangingiza ukuhamba endleleni efanele umusa wakho Thixo usifanele. Usathana ulokhu esicwile ufuna siphele kodwa wena Thixo usidelile usalokhu usifukamele. Kunjalo ukuba noThixo nomusa noma sekufanele asidele akazange asidele zonke izono maziphele hlela kuthina moya ingcwele. Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Inkinga zeza njengegagasi kimi, ngiyaminza Nkosi, ngathatha ibhodlela likagologo ngalishayela ekhanda ngithi ngiqeda zona iy'nkinga. Ngavuka ngakusasa kuthiwa sengidlwengulile, saphinde zanda iy'nkinga. Vela Nkosi, ngoba kumnandi nje ukugxekwa umuntu osakwakuncoma, kubuhlungu ukugxekwa umuntu ongakaze akuncome. Uvela njalo uma usephutheni, ukhulekela ukuwa kwakho uma ukhulekela ukuvuka kwakho, ngoba umzuzu nomzuzu khona umuntu ofayo, kodwa amathuba emisebenzi namanje awekho. Owathi ukufa kwamasosha ukwanda kwekhali, nize nimtshele ukuthi singahlangani. Ngabeka intambo emqaleni, ukufa kwangifanela. Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Wavumela izifo zisiphiphithe, umhlaba waphenduka iGibhithe, saphenduka izigqila zezinkamba zikaFaro. Thumela uMose okokugcina kulezi zinsuku zokugcina, baphucana yona lemphefumulo yokugcina. Izinyembezi zaphenduka idamu, babekweletana bakhokhelana izibhamu. Awuvela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Zizaga abantwana bami, lokho kwenzeka manje kwakwenzeka naqala, kuwukuthi sekwenzeka ngenye indlela manje, ngoba bamthatha uZulu bamphosa enkandla, sahlukana kanjalo sabantu abamnyama, amampondo ebheke elisikisiki. Um-Afrika wabizwa ngokufika khona la e-Afrika, eSouth Africa, laba bokufika sebenzela iqiniso ngokubavumela ukuthi besidayisele okuya ngasethunjini ukuze bezokwazi ukuthumela imali ekhaya, kanti bazothumela thina kwagoqanyawo ngokusidayisela ukudla okunakele. Akekho ongayazi le ndaba, kodwa akekho ofuna ukukhuluma ngayo. Kulaba abanamandla okuyilungisa, washaya phansi ngedolo uKhulelaphi wathi vela Nkosi, abazukulu bafuna ukudla, upheka amanzi. Wathi vela Nkosi, mawakwazi ukushintsha amanzi wawenza iwayini, shintsha nanka amanzi wenza iphalishi makungenzeka. Awuvela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Vela Nkosi, walinganisa u-Adamu manje usucashelani? Phinda ubhale futhi cofu, ngabe sengiyabhala. Usakhanya Njomane, usangabasula umjuluko wegazi lempi yaseNcome lapho. Nalana bengithi angineke imizwa yami kolayini bale nkondlo, bese ngigcina ngokuyithula. Kusicelo Mpungose. Nanku umbhalo ngoKagubhela chapter 1 verse 1.